Umabhalansi wakhe esilabhiya lo sithatha obhebhe idede inhlula beyizama kwezwa kwabo kaMabhova. Awusuka nini yena? Namhlanje nginiphathele udokotela uDlamini waphansi embala e-14 ngisabuya naye. Kule game uyakhala, ukhala ngey'nyanga ey'thwalayo. Uthi inyanga ayithwali, isangoma asithwali. Kanjalo futhi nomthandazi uthi akathwali umuntu osebenzisa idlozi uthi akathwali. Kodwa-ke angizukwanda kakhulu mina, ngizokulethela yena nje ezikhulumela mathupha. Abantu abaningi kunento engihluphayo, bazamile ukuyothwala abantu abaningi abazi izinyanga. Kanti mengabe uyinyanga noma uwumthandazi noma uyisangoma awuthwali. Yabona isangoma meke saqala sayothwala fanele wazi ukuthi sesilibulele ikusasa sizophupha leso sangoma leso. Once nje wahamba nje wayothwala ekubeni uyisangoma noma umthandazi noma uyinyanga, fanele wazi ukuthi usuphuphile inyanga nesangoma nomthandazi awuthwali. Kodwa uba nalento ekuthiwa isikhwama sokuqinisa ubunyanga. Lesi sikhwama lesi asiphumi. Uthola nje ugologo uma uyinyanga. Nawu ugologo, noma uthole lo gologo lo, uyaphakela ngoba uzophupha mengabe uyinyanga ehambile ayothwala. Yabona mengabe usukwazi ukuthi uthi uyinyanga, usukwazi ukungabi nayo le mali le, uthi nje ngibothi malini le, pocket money yakho. Inyanga fanele wazi ukuthi 2, 4, 6, 8, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1,850 ekuyi-pocket money ekubhekile. Ngoba uyinyanga ungasakwazi ukuthi ube nemali engange-1,000 ephaketheni lakho. Ngicela sihlangane kuma-comment, ningakhohlwa ukusubscribe ni-like bese niyakhomenta ngizwe ukuthi lithini uvo lwenu. Sigijima namaciko podcast, asithathe ihlangothi.